amavule njengedanga abaningi indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo nqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona zitha zami ziyaxolisa mase zibona amandla amakhulu asemazulwini ngathini mina abathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngezwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nangu sikisi ngixolise kakhulu ukuthi kade ngigcinile ukuzoba live la kubhizi kakhulu lapha ya edamini likaMakhanda Khanda kunetshwa idamu kunwetshwa izindlu izinga lokusiza abantu abafikayo liphezulu so isikhathi ngibhizi kakhulu ngangithembisile ngathi ke ngoba kufika abantu bamazinga ahlukahlukene ngathi angisoze ngabashutha abantu ngibaveze uma bezofuna usizo private njengoba ngibhizi kanje ngibhizi private bese ingakho abaningi bebona isikhathi esiningi ngibhizi ngamabhanoyi ngishwishwi izinga lomsebenzi elingiphoqayo ukuthi angidize nezinga lepower ipower inyuke kakhulu uyabo and kuyaphoqa and ikuzomela nje lokuyifikile limousine angazi ngiyise edamini kuzomela ngiyehlise nayo iyothi chonco lapha edamini ngizonivezela mase ngiyehlisile ukuthi nje ngibhizi kakhulu uyabo so ingakho ngisho ngithi wena lapho ukhona ekhaya nqoba and mawufuna ukunqoba one ungabi namanga angenasidingo umuntu bese eqala ukushawa zinkinga uyabona mawusuqala ukuba nezinkinga izinga lamanga kuzibe ngazi ukuthi umuntu uyagula beqamba amanga ngoba even umqondo womuntu once washawa zinkinga eziningi awubi stable kahle amanga amaningi uma futhi usubuya kahle usureinstate amanga yehla ngoba yini into eyingozi ngamanga amanga akuconnectisa o dot to dot ozothi mawusubanjwa ukuthi namanga mayisivele impilo yaphela amanga enza ukuthi ugcina ulahlekelwa abantu ekade bezoza kuwena ngokuyiqiniso amanga agcina enza ukuthi abantu bangafuni ukuinvesta kuwena ngoba into eyikhipha kakhulu ngomlomo amanga kuneqiniso amanga enza ukuthi nomuntu obekuthanda nobekuthemba agcine ngasakuthembi zama ukwalimitha amanga bese kuzothi abazali bakho mangabe umuntu onabazali usahlala nabazali ungabaqambeli amanga abazali awumqambeli amanga umuntu osazomdinga kuphindelela ukuthi akusize empilweni amanga mawashaya ungawashaya udlula kumuntu ongekuphinda umbone awashaya amanga kumuntu osazophinda umbona namhlanje uphinda umbone kusasa uphinda umbone uphinda ufuna usizo kuyena awaqamba amanga kodwa umuntu behlaselwa zinkinga amanga ayanyuka kuyena kuyibhadi uma uhlaselwa zinkinga mawusungena emangeni azi ukuthi kusekude ukuthi uphume inkingeni okuzona amanga bezoba baningi adlula iqiniso alibe ningi iqiniso bese bamancane amanga kube ngathi uphunyukile ungaqamba amanga engathi vele kusemthethweni ukuqamba amanga waqambe ngathi uyaphunyuka uphinde futhi ubuyele eqinisweni mawungasayalwanga yimina uyoyala ubali lomhlaba ngoba nabayitshela ukuthi bayazi kwayibona abazi ukuthi abazi mhlaba uyona lento lo ucabanga ukuthi uyiyo umhlaba uyakuphoqa ukuthi umhlonipho omncane muhlonipho omdala muhlonipho notho muhlonipho futhi nongakabe nalo utho ngoba longenalo utho today kusasa uzoba nalo muhloniphe futhi nalo osuka phezulu oshona phansi ngoba mhlambe lengilo seyimbeke phezulu mhlambe sangaphinda futhi imphindisele khona phezulu futhi mhlambe ushona phansi nje ngoba kunezinto asuke wazi overlooka empilweni
ebengafanele az overlook ingake eshona phansi muhloniphe phansi ukuze mayisimsa phezulu ingilosi imuse phezulu umhloniphile angathi umuntu belele phansi ufike nawe uzoshayela sekugcina sifikile umuntu akashawe selele phansi belele phansi umuntu ufika wena uzama ukumsiza ngoba ngenzeka ukuthi kunesifunda sesifundile njengoba eseshona phansi uma wena umsupport uzokhuphuka nawe uma ngabe umuntu ephezulu ebhamba awubabhampela abantu ngoba uphezulu emhlabeni noma uphezulu wena ungaphilisi komuntu ophezulu woza kubantu uphila nabantu zehlise mawusunabantu ngoba ukuze mawusuka lapho usukuze kubona sike sibabona abantu yabo umuntu ebhampa indlela yonke la ebhampa umuntu phila azi ukuphila nabantu ube nephupho lokwazi ukubafukula abantu abanye ngoba umuntu omfukulayo mhlambe kusasa uyofukula wena mafukula ingane yakho wena nje mawuyibambe ekuthenini azi ukuthi empilweni ufunani azi ukuthi ufunani uthi sewazile ukuthi ufunani iba nayo phela iclue ukuthi lento oyifunayo uzoyithola kanjani makuphoqa ukuthi hambe uyofunda noma enza ama classes ukuze ube ne-ID ukuthi lento oyifunayo uzoyithola kanjani izokusiza phi leyo izokusiza ukuthi umqondo wakho awuhambisane nento oyifunayo ingabe enkulu into oyifunayo kodwa umqondo mncane ncinci uma umqondo wakho usalingana nokuthi awukhiqizela u2000 bekezela ku2000 uzonyuka umqondo mawunyuka umqondo izonyuka nendlela lokwenza imali inyuke ithi 4000 into oyifunayo ayihambisane nomqondo ayikho lento yokuthi kuthiwe hayi mina ngifuna ukuba nemiliyoni hambani bantu bakithi niyongizamela imiliyoni full sack ayikho lonto le yikho lonto le imiliyoni alibe semqondweni bese idalwa zakho zisebenza ngalento esemqondweni zibona ukuthi ufunani ufisani uqale lento esemqondweni uyibuyise ize kwi-paperwork paperwork lento uqale uyi-implement masidalwa zakho ziyakusiza ukukusondezela abantu abazokulekelela ukuthi ukwazi ukwenza lento oyifunayo ukwazi ukuthola imiliyoni olufunayo seziyakulekelela idalwa ngoba sewuzikhombisile indlela hayi ukuba nefiso kodwa ulela ukhamsile yini hayi mina ngelinye ilanga uNkulunkulu uyophendula aqala uNkulunkulu aphendula uqala wena uplane bese uNkulunkulu uyakuhlelela kuqala wena ufise bese abakini beyakuhlelela abakini bangena ngoba bezohlela lento wena oyifunayo abakini bangena bezohlela lento esengqondweni yakho ozama uyiqeda inyanga kunokuthi kuphakame wena sivele ithatha imali kuwena ngoba yindaba ufuna ukuya phezulu kodwa awuna vision ufuna ukuya phezulu kodwa awuna plan plan qala mawusuna iplan bring it to paper mayisikhona kwi paper implement it mawusu implement ila ufika khona ke sezizidalwa sekuhlelwa lento uma singawakhulumi lamaqiniso uzodlala lezi inyoni ezizothi kuwena imali izolethwa amagundane uvela uthwala ikhanda ngoba uyivila ukhipha imali engaka ngoba kuthiwe khona igundane ezizoletha imali uzodlala inyoni ezizothi lana ubheke phezulu nje kunesigubhu esoletha imali into engekho ngoba ngisho umnikazi wesigubhu wenza imali ngoba wena umnika imali yena kunikeza ubumba this is how he or she make money yabo so now iba neplan yokuthi imuphi uNkulunkulu wami engifuna ngisize phezulu iplan mawusemncane futhi you still have a lot of potential to develop yourself ngendlela ofuna ngayo be yourself
ungafisi ukuba iloya ngoba loya une talent eqondene naye. Ungafisi ukuba uye ngakopela uzokopela into wrong wena zithola ukuthi ubani wena ube uwe then mase ubuwena bese kuhlelwa ngokuthi wena uwena. That's it. Chala mina ngibha buka nje mina ngaduma abo mina ngiduma ngangenza into ebucayi ngilapha ilonda ezibucayi ezenza ukuthi ubone umhlaba ukuthi namandla angakanani. Mina ngivelanga la ngavuka mina ngathi sengingena umoya mina myself ngenza izinto babona abantu mina. Fika abantu begula bethwelwe bephihlika ilonda benjani and abantu balokhu bekade bengicela abantu bethi siyacela king kulike libe khona ilanga la uzoke nje udile nalabantu ngalamandla amakhulu nawo. Labantu ekuthiwa bayagula abanezilonda abanani ngenhlanhla futhi ngibazwile bengicela. And sengiqalile ngasho ngathi njengoba kukhona idamu khona umakhanda oil kube khona nawo yonke even lembiza yami engangivele ngilapha ngayo uqala kungakabi khona ngisho idamu amandla amakhulu kakhulu yonke into fast njengamanje. Noma kuthiwa ngithithi isonto somuntu fast noma kuthiwa ngivula into zomuntu ku fast njengoba khona idamu kukhona itsho kukhona konke yonke into iba fast as long as mawuzongilalela bese uyaqinisekisa ukuthi la uhlala khona awukho umsindo. Zama ukulawula makhona umuntu okubangisa umsindo solve leyo nto leyo awukho umsindo. Makhona umuntu okuthintayo futhi ungabe into ethintekayo. Makhona abantu abahlangana ngawe abangawini. Bangawini abantu. Phela abantu bakhona abathanda ukuzama. Namaye ukuthi azikho izinyoni ezayifuna ukungizama. Ungangizama kanjani njwa ngisho mina? Awucaba makuthiwa khona umuntu ngenhliziyo olwa nami uyangidakelwa angili ngizokubhubhisa ngunyise nyi ulwe nami ngenhliziyo nje ngizokunyisa. Angiphathi makuthiwa uthi uzongchallenge futhi challenge impatha mina wayisusa uzoyimela. Uma ngibhekene nempi ugcina mina ngine-power nginemimoya ekwazi ukuhamba iyokwenza into engiyifunayo. Nginonkulunkulu engimkhozayo namandla nepower emanzini nginepower etsheni nginepower underground. Yinto engeke uzuyithinte nje uthanda ungathandi ngeke uzunginuke ngisho ngihamba ngedwa qwaba emotweni ngeke nje kuthiwe nginukiwe yonto okudlala mina yani 17 nje qha ngisho ungalanda umuntu waphesheya ngazi kwani uthi zama uking park fusek leyo nyoni shungalanda abathakathi bako Mozambique bako Nigeria bako bani fusek akho ngalunga shungalanda umuntu ekuthuyaziwe South Africa uhuvala inkinga yiminja mase ngithe ngiyabhekana nomuntu umehluko angivele ngibhekane nje ngoba phela awami siyuza amandla mawunawo kodwa umuntu mase kusukile shawuze umphonse ehlathini shaya zahlanya omunye bo siyahlanya lento bese kusukelile mehluko akufanele umuntu avele nje akusukele kalula. Ingakho ngisho ngithi labantu bonke abagulayo abanezinto ezibophekile nani suka manje mawazi ukuthi unomuntu wakini onenkinga yesilonda khululeka nje ithila siyamqala noma sinjani ovele nje bhale WhatsApp bese ungisend ubhala ama WhatsApp nje bese ungisendela isithombe mina ngizobuyela ngizosibuka mina ngibuyele nginitshele ukuthi sizosinda amasinda isikhathi sakanani valekile izinto awuba ngiphethe umakhana oil ngiphethe bese ngizophatha lembiza le ayikhohlwa phinde bekhona insiphi lotion ngeke kuthiwa sidlulaka siyanqoba show mina ingangisho ngithi umhlaba wonke manginomuntu othi hawu nangu udadewethu eqalwa irash nangeqalwa yibhandi nangu evele umlenze wakho uvela uphihlika ningayulindi umlenze uzubone sikhona amadoda
nazi into zomuntu uyaqala umuntu uyashayeka akusaye kuphambili nempilo ungalindi ukuthi uzulale ngesisu ngikhona nje wa uzozulinda amathonsi abanzi nawe phela thayiba la ukhona ake ubuke nawe uthayibuka into zami nakho zisahlangani ngendlela gijima phela ungithinta ngithi siyilwe kahle into yakho isazama ukukuchallenge hayi umuntu aze kuthiwa ngempela sekuselayo ngene emgodini kufuna siqale phansi thina siyodonsa umuntu nje ukumosha isikhathi usamdonsa usimosha sithi isikhathi usamdonsa usimosha sithi isikhathi usaphesha lo mgodi obusuvulekile empilweni yakhe kuyima sekuthiwa ke sesiyakunqobela ake singaphesha imgodi manje akake ungaqala ungene kuma overdraft ake sikhuluma ukuthi nje manje uyabona ukuthi ayike impilo yami sifuna ukuchallengeka qhuma uhlale King Park hlala enda ngifihla inamba yami ithi 0798130260 kungaze kufika isigaba sokuthi ngampela mfethu usubukaliswa nomhlaba obunakho kuyaphela awuboni yini ngoba inkinga ubona ziqala ukuthi hayi into zami ziyadideka ke manje into zami azihambi ngendlela ubona isuku into kumuhlala sokusiza thina mangibithi ngibhaka for nothing ngisho ngithi mina noma kuthiwa ke mfethu uyazibothwa yibo umlenze usakushisa awukakaqhophuki phuthuma ngoba khona lento engaphakathi ekudlayo akekho umuntu ovela abone nje khona lento efika ishiya upoison ngaphakathi khona lento oyizwe ngathi sometimes iyagwaza lento engathi iyagwaza iyo le ingozi isilonda siyona ingozi into eyingozi ilento engaphakathi edala ukuthi kube lesilonda ufuna makhanakana uyobhakaza leyonto imbizi gijima iyopholisa lo monakalo osuwenzekile kuthi kuphola ngapha kube kuvuleka izinto ngapha nanto engisho mina ingakho mina njalo ngolosithathu ngiyatholakala bese kuthi ngeSaturday suke sisebenza ngezinga eliphezulu lapha edamini njengoba ninwethe njengoba kwakhiwa kwakwenzeka yonke into yila uzobona khona ukuthi hayi akudlalwa la fika edamini ume ipower kube yiyona ethi take over wakwayizwa lonto kuthiwa nansi ipower iyayibambela kwenziwelani ukuze ngabukhona umuntu ozothi hawu ngake ngazama ubani akekho umuntu oyakuyena ungene emanzini kuthiwa ipower iyona ezothi take over uzwe futhi nawe ukuthi hayibo nakho ngigezeka inyawo uphume kuze komunye uphume into igcinayo ka King Bhaka leyo uhamba uqeda umhlaba into engekho emhlabeni so nje kule Saturday siyakuyona kuzobe ngampela konakele edamini lapha abantu abazobe befika izinga engizobe ngisebenza ngalo ngizonikhombisa futhi progress ukuthi iprogress yalapha ya njengoba kwakhiwa ukuthi i60 isigaba ila uzobona khona kahle kwenzakalani la dlalo mayisikhulumile power mina ngithengisa limousine yangithengisa nazi imoto la ngaphandle ipower mina yenza ukuthi ngidize ngebhanoyi mayifuna leyo ipower mina yenza ukuthi ngivusa abantu ipower mina yenza nginqobela abantu ngezinga eliphezulu ipower yenza ukuthi mina myself nginganqobeki alikho ilanga oyozwa kuthiwa King Bhaka uphuphile bahambi yofa khohlwa mingaki iminyaka ngikhona nje ngigudluza ngithi mingaki iminyaka ngikhona mina mawungangazi enza ucwaningo ukuthi yindaba kuthiwe into engayindawo le yini kuthiwa ingwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholotho likamentshise yini kuthiwa ithuluza kuhanjwa nalo fice entsimini ake ubuze kahle bese uthi wena hayi into zami izibambekile ingqondo ebambekile ingqondo mase siyabheka ukuthi entweni oyizamayo yini ngaphumeleli mase siyosusa thina ngomakhandakhanda oil lento evimba ukuthi entweni oyizamayo iphumelele hayi kodwa ukukhamisa ubheke phezulu uthi into zama ngilungi bayadela abathwele bese kuqhamuka isilima sithi siyathwalisa na uhambi uyolahla imali lesilima lesi uthi uyasibheka wayisona siyilambele sithi woza ngokuthwalisa asazi nokuthi yini ukuthwalisa na uyifaka imali ngoba ugubezelwe libhadi xola mina uKing Bhaka baningi kakhulu abantu sebengicelile mina bethi King siyagula siyabona impela ngomakhandakhanda oil abantu ziyavuleka into zabo sicela ungasikhohlwa nathi King Bhaka esinelonda ungasikhohlwa nathi esigulayo ungasikhohlwa nathi esinjani ngithi hey ithuba leni zosinda nyama kubofu ithuba lenu leli and abantu ngifuna ukubakhombisa ukuthi makuthiwa King Bhaka unamandla ngikwazi ukwenza izinto ezibonakalayo mina
ngakho ngibona nginedama elingakalami ngakho ubona kube khona itshe elapha emaweni lami itshe enesiziba salo futhi itshe ingakho ngibona nginesigodlo underground konakele manje inamba 0798130260 mangithi konakele ngicela la ukhona ekhaya ake uvuke manje uvuke uyithintithe ume asidlali ingane kwani khuluma into ozoyibona ozothi mawufike emanzini edamini ume uze ukuthi hayibo yini lento engithinta enyaweni ngiphakathi emanzini nayibo nansi ngigeza ngapha bayazi sebefikile asidlali cash ingakho ngekungibone mina ngithi hayi ke ngizoshutha abantu bephakathi edamini kwenzeka akudlala phela iscash sizwa abantu for real abakuma level angafani lapho ukhona mfethu nawe bethatha imithwalo yakho manje uqaqa ingqondo mfethu njengamanje na uqale wazi ukuthi ufunani makuphoqa ukuthi go back to school go ukuze ubuye sewazi ukuthi kahle yini lento oyifuna ukuthi yenzeke ngempilo yakho yini lento ofuna ukuthi ngibhaka ngelelele kuyona ngoba hayi mase singenile siyangena mase singenile nje mase sithenje siyangena and masingena futhi singena cace ukuthi awusangena siyamlwela umuntu lwela ukuthi anqobe letha anqobe nandi ngabona abantu bephumelela amabhizinisi aba enyuka ubona ukuthi izipho bebezile emsebenzini bayayinqoba mnandi kabi nje leyo nto le hleli nawo abantu basendi message bethi siyabonga king bapost imoto abantu bethi hayibo upgrade imoto mnandi kabi beveza imizi abantu hayibo sakhile manje imizi my king nazi ingane ziyafunda siyabonga my king mnandi kabi leyo nto mnandi kabi zingaki izimpi ngizilwa la social media beyibuka abantu bengibuka ngeinqobo ucabanga ukuthi izimpi ezingaka phela lo ngaqala mina ngilwe izimpi za social media ayike yake ngihlula lo ngaqala mina ngisho izinto la ayike into engangayisho kathiwa yenzakalanga yikho never into engishoyo mina ile yenzakala engisho telling you uNkulunkulu anibusise emakhaya lapho nikhona bye bye.